Loku Jesu sengibizile ngizolandela mihla yonke ngikaphelo yona yowile ngaqondiswe kuJesu bonke hambanile ezintabeni zonke nibalethe abadukile bonke emhlabeni Jesu mhlengi wami Jesu liwundlu lezoni. Ngibingelela bazalwane ngegama lika Jesu Kristu, amen. Amen. Bazalwane, yazi namhlanje bengifisa nje senze ngokuhlukile kancane ngokuthi mhlambe sizoqala ngesifundo and then after isifundo siyosala after isifundo nje mhlambe masinama prayer request sinezinto esifisa ukuthi sizikhulekele then singakhuleka. Siyabona lo bazalwane, mhlambe sesingaxuba nesicelo sokuNkulunkulu ukuthi asisize senze njengalokuthi ozobe sifundise kona. Siyabona lonto. All right. Last week bazalwane nge-afternoon besifundeni last week ngalesikhathi siyakhumbula sifunda ngabe ngokuvangela ngisho siyakhumbula ama evangelism lesson la, so siyafunda nje. So last week besifunde ini? Besifunda ukusaba uNkulunkulu, glory to God. Bazalwane, eziphi indlela ngizothini mangibuza nje mhlawumbe sibona kanjani uma ukuthi amsaba uNkulunkulu? Okay, ngicela umuntu ozongisummarize ngale ndlela sifunde ngayo. Saziwu-3 sabuka into eziwu-3 last week. Ukuthi sibona kanjani uma ukuthi amsaba uNkulunkulu. Isizathu sokuthi bazalwane kumele sibuke from ilizwi likaNkulunkulu ingoba yilo nalowo uzitshela ukuthi amsaba uNkulunkulu angisho. And safunda kwincwadi kaJeremiah chapter 17 verse 9. iBhayibheli lithi inhliziyo inenkohliso kakhulu kunayo yonke into. So inhliziyo yami ngangikhohlisa ngizitshela ngamsaba uNkulunkulu ngibe ngingamesabi. Yes. Singakho kumele ngitshelwe iBhayibheli ukuthi umuntu osaba uNkulunkulu uphila kanjani. Sasithe uphila kanjani bazalwane? Oh, sengivumela nje bazalwane ukuthi niphendule niyobukile amanothi. Yebo sisini. Kodwa bengisakhumbula ukuthi kodwa ukuthi ungamgodleli lutho uNkulunkulu. Amen. Uthi ungagodli Kwaze Genesis 22 verse lapha 11 no 12. Ungagodli lutho. Mawusagodlile awamsaba uNkulunkulu. And manje siyatshela incwadi yesambulo lesihle sifunda chapter 14 ku verse 6 no 7 ukuthi masingamsaba uNkulunkulu asukwazi kuma ekwahluleleni. Siyibona lo bazalwane, singagodli lutho. Awu number 1 lo. Number 2 saseyini? Amen wamthele ugcina imiya kaNkulunkulu yonke njalo. Hawu bazalwane, sikhumbule ngeza ngathi underline izinto uyonke nonjalo. Kodwa bazalwane thini nginikhuthaza masizishare lezifundo nabanye sizozikhumbula. Iyona ndlela leyo sokwenza ukuthi sihlale ekhanda. Yabo, asihlale ekhanda ukuthi uhlale phansi memorize. But the more ushare nabanye, imagine asithi ukuthatha lesifundo lesi sokusaba uNkulunkulu ushare nomuntu oqala ekhaya mhlawumbe, share nomunye wesibili. Do you know ukuthi ufike kulo wesithathu sewazi amavesi wenza mhlawumbe 5 6 awusewazi nokuthi athini ke manje. Siyabona lo bazalwane, sokunjalo sikhula ngokwashare. All right, eyokugcina ke base ukusaba uNkulunkulu yini? Kanene yebo ondaba
ungalalela izwi kaNkulunkulu noma ethi ukuthi kusho bani mhlawumbe one-authority emhlabeni kodwa mawazi against noNkulunkulu leyo nto leyo oyenze kwaze barefera kuma-midwives layo kuthiwa kabulale abafana bangababulali yebo amen. Now lena ngesikhathi silana last week zange siyifunda kodwa sike sathi phakathi kwesonto masifunda noma umndaba kunesifundo sibanazo phakathi kwesonto yavela nalelo uNkulunkulu ayiveza nale ukuthi ukwesaba uNkulunkulu ukulalela yena ngaphezulu komuntu wonke. Sayibona leyo nto noba bazolana into sayifunda lapho ku-Exodus uFaro ekhipha umthetho uthi ama-midwives kumele abulale zonke izingane abafana. Lithi iBhayibhile kodwa labo mama bawu-2 uSifra noPuwa ithi babemesaba uNkulunkulu ukuthi abawulandelanga umthetho wenkosi. Yayizwa leyo nto? You know ukuthi e-Israel ngaleso sikhathi e-Egypt kakunama-midwives amaningi but iBhayibhile likhuluma ngalabo abayi-2 kuphela. Kusho ukuthi bonke abanye hayi benza lento ikhulunywa nguFaro bathi awusothini umthetho wesizwe lo. Sayibona leyo nto? Kodwa abantu besaba uNkulunkulu bathi bakhuluma ukuthi hayi uSifra uzayenza lento uPuwa wathi hayi nami ngeke. Hawu uNkulunkulu angathini ngezinto kanje ekhanda labo kuduma uNkulunkulu. Nkosi yami. Ngithandile nale khona enye bazalwane esayishiyile singayibalanga yokugcina ukuzonda okubi. Glory to God. Sasitewesa uNkulunkulu ukuzonda ini okubi. Bazalwane ibisirious kakhulu le ndaba ngizophinda ngempela indaba yokubi esesikubuka manje kuma TV as entertainment kuyaveza ukuthi asimsaba uNkulunkulu futhi kwenza ukuthi uNkulunkulu singamsabi even more. Sayibona lento bazalwane ngoba Izaga chapter 8 lo verse 13 wathi kwesaba uNkulunkulu ukuzonda kubi. Angikwazi ukuthi ngiyayizonda into kodwa ibe leyo nto futhi ngi-entertain. Sayizwe lento bazalwane uyabona nje mama sengikhuluma iqiniso thina siphethe lemiyalezo wengilo seyintathu the final warning yokugcina kulomhlaba bekumele ngaba siyazi ukuthi sikabantu bazalwane nje esingamoshi isikhathi nemali ko DStv. Sayibona leyo nto osibaya nje kube yinto esingayazi ukuthi kenzakalani. Because bazalwane lento sazisafunda last week sabuka ukuthi lento masiyibuka iyasitransforma nathi yakhumbula. Yes. Singakhohlisa umuntu bazalwane. Masibuka uSathane sifana noSathane. Masibuka uJesu sifana noJesu. Amen. Kaze ngaveza iphepha lescience abanye bazalwana ngisho uNkulunkulu bamkholwa. Yakhumbula uGideon ngelinye ilanga uNkulunkulu amthenthi Gideon ngizokusiza unqobe la Gideon uyafika inhliziyo yakhe ayikakholisisi. uGideon uNkulunkulu wakhuluma kuGideon esebenzisa abantu abangakholwa. Sakhumbula lithi iBhayibheli wathi esehla nje sahamba eduze kweyinto komathende kwama-Midianites wezwa omunye exoxela omunye iphupho and omunye wakhuluma ukuthi hawu la sifile kuGideon. Inkemba kaNkulunkulu lenkemba kaGideon sifile. Siyabona leyo nto? So ngezinye izikhathi uNkulunkulu uyasebenzisa abantu abangakholwa and ngaveza bazalwane ama-scientists yemanje angibazi labo ngangibavisa into ababhalele article ukuthi babekholwa noma bakholwa ngazo but into engisho ukuthi nama-scientists aze afakaze kuthini into esiyibukayo into ingane eziyibukayo iyashintsha indlela ezicabanga ngayo. Wena ungenza kanjani umzalwane ulindele ukubuya kaJesu? Ungavumela kanjani ukuthi ingane yakho noma wena uqobo umcabango wakho ushape yilento evela ku TV? Because nathi kumele ngabe shape umcabango wethu. Siyabona leyo nto bazalwane? All right. Now namhlanje sifunda ngephathi elandelayo. Ngiyajabula bazalwane ukuthi sizakhumbula kancane engathi singakhumbula even more as isikhathi siqhubeka. Imessage yethu le bazalwane. Ayikho into emele ngaba njengamasabatha siyazi njengale. Lesifunda manje. I-3 angels message. Sifunda makuthiwa hayibo cela usize bamsomo naku la sifuna ukufunda kumuzi othile. Sonke bakubambe bamsomo uqeda kuphuma esitolo nje. Bakubambe bathi usikade ufunda besifunda kumuzi othile ngokusaba uNkulunkulu. Manje ubaba Maseko afuna thatha uhambo oluthile kaSeko yena ube uyena wenza istart. Ungasiza. Uyabona nje uthi hayi bazalwane yithi nje ngikhipha iBhayibheli yami emotweni asambeni.
awukuthi hey yo isikhathi sokuthi ngilungise ngoba vele into yakho lena ukubona umuntu oyi-sales person odayisa izimoto uyazazi izimoto whether umfice esitolo noma umfice ekhaya yokuphendula ngemoto ngoba nayo into asebenza ngayo okwazana size uNkulunkulu. All right, namhlanje sizofunda ngokunikeza uNkulunkulu inkazimulo. Ake sithobise nje amakhanda. Tata unothando olumangalisa kakhulu. Oh Lord, ndiyavuya kakhulu Nkosi sidibene sifunde ilizwi lakho. Ndiyacela nje Nkosi kakhulu umoya wakho oyingcwele ube phakathi kwethu. Please Heavenly Father, sifunde Nkosi si-understand. Ngicela Nkosi njengoba uthembisile Nkosi umoya wakho oyingcwele uzokwazi ukusincede sikhumbule into esizifundile esizifundiswe nguwe. Na Nkosi asifani sisonke Nkosi singabantu, abanye imemory zabo azikho so good, but Nkosi uthembisile siclaima nje promise. Siyacela Tata unothando sonke Nkosi cela usenze sibe ne memories Nkosi ezikwazi ukustore ilizwi lakho. Please Heavenly Father, ndiyacela kakhulu usincede Nkosi sibe nempilo ezilenzayo ilizwi lakho. Elisixolele Nkosi apho singenza khona kakuhle. We really beg the Lord for your presence now in the name of Jesus Christ. Amen. Asiyeni kwisambulo 14 verse 6 no 7. Ndiyabazalwana masisiqeda nama message. Isambulo 14 verse 6 no 7. Kumele kube ukuthi in fact hayi verse 6 no 7. Who's got my Bible? All right. No. It's fine. Bazalwana asiyeni kusambulo chapter 14 10 verse 6 nobani no 7. Mase siqeda le ifundo kumele bazalwana bese siyazi ngesoswazi ngamakhanda nama verse. Verse 6 no 7 icelo sifundela ngesizulu. Ngase ngibona enye ingilosi indiza emkhathini wezulu. Inevangeli eliphakade elishumayela kwabahlezi emhlabeni. Nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi zabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi mesabeni Jehova nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Amen. Nabazalwane besifundile ngomsaba uNkulunkulu. Manje sifunda ngokuthini? Ngokumnika inkazimulo. Siyabona sesilapho manje. Kusho ukuthini kumnika uNkulunkulu inkazimulo? Ngoba ningi abantu abathi hayi thina siphilela udumo loNkulunkulu siyamdumisa simnika inkazimulo. Siyabona leyo nto? Again inhliziyo nenkohlisi. So mele sithole manje elizwini ukuthi kusho ukuthini ukunika uNkulunkulu inkazimulo. And then sithola usizo kuyena ukuthi impilo zethu zimkhazimulise. Siyabona bazalwane? All right. Ake siyeni incwadi kaJohana. Bazalwane wale phathi kumnika uNkulunkulu inkazimulo. Yilento sasidalelwe yona vele. Siyazi leyo nto? Yes. Nine sasidalelwe yona uNkulunkulu ayisidalele yona vele ukuthi simnikeze inkazimulo. Singakangeni isono. Kwakuyilena inhloso kaNkulunkulu yokusidala ukuthi impilo zethu zinikezena ini inkazimulo. Mawufuna ivesi elisho ukuthi sidalelwe kunikeza uNkulunkulu inkazimulo ngabhala uIsaiah chapter 41. Ngaba ngisho ivesi right yaselibuka ke manje athi 43 not 41. Asiyeni 43 Isaiah silibuke nje ivesi elishoyo ukuthi lento uNkulunkulu azoyifuna ekuphileni komhlaba yinto vele sasidalelwe yona. Glory to God. Amen. Elo ngifundela uverse 7 43 verse 7. Onke abizwe ngegama lami nengiwadelele inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile. Amen. Lana ikhuluma ngamadodakazi kaNkulunkulu. Uthi wonke obadalele ini inkazimulo yakhe uNkulunkulu. Asifundeni no verse 21. 21. Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele
Niseyiza leyo nto uthi uNkulunkulu uzenzele bona laba abantu ukuthi benzeni. Isaiah 43 besifunde uverse 7 no verse 21. Nabe ngifisa nje sibuke ukuthi ngempela lena yinhloso kaNkulunkulu yokusidala. Ngesikhathi uNkulunkulu esidala nayi inhloso benayo ngathi sonke. So manje mase yahlulela uNkulunkulu. Nayi into azobuka azoyibuka ukuthi ingaba lo muntu ayenza yini lento bengihlose ukuthi ayenze nkathi ngimdala. Siyibona leyo nto. Kufana nezimoto. Makhi imoto kunenhloso ethile abanayo abantu bakhanda imoto angisho. And then masebeyela kuyobheka indaba yequality. Siyibona leyo nto khona abantu ababheka equality. Equality, icriteria bayisebenzisa indlela bayibheka ngayo ukuthi ingabe iyaphasa ukuthi iyodayisa ezitolo ngoba futhi seyichitha. Babuka icriteria eshoyo ukuthi le moto beyenzelwe u1 no2 no3 no4. Siyibona leyo nto. So mase bayihlola besebenzisa inhloso ebiyenzelwe yona le moto. Siyibona leyo nto. Uma ukuthi le moto ayikwazi ukufeza inhloso eyenzelwe iyafela. Manje uNkulunkulu ukuthi ihora lakhe lokwahlulela selifikile. Thina siphile ekugcineni. Uthi ekuqaleni nkathi nginenza benginenzele ukuthi ningikhazimulise. Manje uNkulunkulu okwahluleleni ubheka ukuthi ingaba lo muntu uyayenza yini lento bengimenzele yona. Siyabona mbazalwane? So we need to understand ukuthi kusho ukuthini ukunikeza uNkulunkulu inkazimulo. Na siyobona ukuthi kusho ukuthini ke siyene ku John 15. John 15 John 15. Ngicela sifunde verse 8. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho kuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Sayizwa bazalwane? Uthi Jesu nakho ukukhazimulisa ubaba. Ukuthi senze njani? Sithele izithelo eziningi. Kuyazwakala? So into ekhazimulisa uNkulunkulu according to uJesu, amazwi kaJesu lana esiwathola kwincwadi kaJohn chapter 15 verse 8. Ukuthi into ekhazimulisa ubaba yini? Ukuthi sithele izithelo eziningi. Eziphi ke lezi zithelo? Okay, kufakaza ngaye yebo bathini bazalwane. Eziphi lezi zithelo ezikhazimulisa ubaba? Amen. Ecela ibambe lapho ebazalwane sendivele nakeni impendulo senu Galatians chapter 5. Sibu Galatians chapter 5. So buka uverse 22 no 23. Eziphi lezi zithelo? Singazitshela ikhulunywa ngezithelo nje literal ukuthi uNkulunkulu ufisa ukubona amapentshisi aqhamuka la kuthini. Ufuna ukubona la indlebeni sengikhuluma orange. Hayi no. 22 no 23. Kepha izithelo zikaMazili uthando. Nokujabula. Nokuthula. Nokubekezela. Nobubele nobubi. Nokukholeka. 23 nobumnene nokuzithiba. Bazalwane besibambeni lapho. Kuthiwa nazi izithelo zikamoya. Kuthiwa masinalokhu sizokhazimulisa ubani? uNkulunkulu. Na bazalwane mawuzibuka izithelo zikamoya uzibukisisa ziyisimilo nje sika Jesu. Siyibona leyo nto? Ngamanye amazwi into ekhazimulisa uNkulunkulu is when sifana thina naye. Sifana noJesu. And uJesu ufana noNkulunkulu. So masifana naye. Siyibona leyo nto bazalwane? Singayikhohlwa lento ngicela ukuyiphinda. Mawukuthi ukhohle wonke amavesi ukhumbule lokho. uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi sifane naye. uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi sifane naye. Lana ke manje uNkulunkulu seyasinikeza i-breakdown yokuthi unjani ke yena. Mase isitshela ngezithelo zikamoya eziwuthando. Love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
Siyibona leyo mfazalwane? Now namhlanje asizuzibuka zonke lezithelo. Ngifisa ukuthi nawe wonke umuntu nje olalele ngoba la senze training ye-evangelism. Nawe mawushare lomunye umuntu ngalesifundo sokukhazimulisa uNkulunkulu, ungakhetha nje izithelo ozohlala kuzona kakhulu. Namhlanje uzisummarize nje zonke. Ukuthi masizibuka zonke mhlawumbe ngagcina ukuthatha isikhathi kakhulu, yabo? So nawe ungakhetha nje lezo umoya ingcwele athi hayi kulona umuntu okuqinise kulezi. Yabona leyo nto? So uzobuka ukuthi okay, khona ulove, khona ujoy, khona upeace, khona long suffering. Siyabona leyo nto? So mawufike ukhuluma nomuntu one long suffering, ombona ukuthi ayivele umuntu obekezelayo, umuntu nje opatient futhi. Ungahlali kakhulu kwisithelo se-long suffering. Siyabona leyo nto? Ngoba akanankinga ngaleyo nto. Sihlala la kunenkinga khona. Siyabona leyo nto? If la ikhaya kuyasha, umlilo usekitchen. Mawukuthi mina ngiyafika ngizicima umlilo, ngiyocisha ekitchen la kunenkinga khona. Siyabona leyo nto? Angibe ngithela amanzi la ngena inkinga khona, ngithela amanzi. Ngithela amanzi ngiyambona uzibona. So that's why masizovangela bazalwane kumele sibe namehlo akwazi uobserver. Uzibani shame nayi into emshaya kakhulu. Sikwazi sibaza abantu. Siyibona leyo nto? Mawufunda incwadi ngalibhala phansi leli verse, this is just an extra ke manje. Kwincwadi kaJohn chapter 2 verse 24 no 25. Iyasitshela ukuthi yini yasiza ukuthi uJesu akwazi ukuvangela ngendlela emangalisa ngaka. Ithi uJesu wayebazi bonke abantu. Futhi wayesazi ukuthi yini ephakathi kuye umuntu. Sayizwa leyo nto? So ukuze ukwazi ngempela ukufinyelela ebantwini, you need to know people. Chapter 2 verse 24 to 25. John 2 verse 24 to 25. So iveza nje ukuthi uJesu wayenolwazi lwabantu. He knew people. Now bazalwane isithele ngifuna singene kusona inesothando sokuqala. Sizobuka esothando and then mhlambe sizobuka esokugcina esokuyithiba. Abazalwane bengihlekise abengithanda bazalwane indlela. All right. Ake siyeni ku Corinthians, 1 Corinthians chapter 13. Sifunda nje ngothando. Korinto yokuqala chapter 13. Ngizocela ozosifundela kusukela verse 4. Bazalwane uthando siyo. Asike sifunde njani sicabangeni. So like verse 4, I'm verse 7. Uthando luyabekezela. Uthando lumnene. Alunamahawu. Uthando aluzigabisi. Aluzikhukhumezi. Aluziphathe ngokungafanele. Aluzifuneli okwalo. Alucunuki. Alunaqhubu. Aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Anisibambeni lapho ke manje. Bazalwane, kuthiwa uthando into yokuqala lana. Into yokuqala uyishilo mama, uthando linjani? Luyabekezela. Do you see that? Now I want to show something bazalwane. Ngifuna ukuveza uNkulunkulu ngoba la sikhuluma ngoNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu owuthando. So njengoba la ithi uthando luthi lunje kahle ithi uNkulunkulu unje. Ngoba ngisho ku1 John chapter 4 verse 8 ithi uNkulunkulu uthando. So la kukhulunywa khona ngothando kukhulunywa ngoNkulunkulu. Kuthiwa uNkulunkulu uyabekezela. You know uNkulunkulu ngicela bazalwane sike sibuke nje ngizoyenza example mhlambe. A few examples ukuveza ukubekezela kaNkulunkulu. Sibuye nje ukubekezela kwakhe uNkulunkulu. Then sisibuze afterwards ukuthi ingaba thina siyabekezela ngalolu hlobo yini. Siyibona leyo nto? Ngoba sithe uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi sibe njani thina?
Tele. Sithele iy'thelo kodwa vele sithele izithelo lezi zi-character yakhe so khazimuliswa ukuthi sifane naye. Ake sibuke ukuthi ubekezela kanjani uNkulunkulu. Sofunda nje ngomuntu bazalwane enimaziyo kuthiwa uManase. Siyene ku-2 Kings. Sofunda ngoManase umuntu esimaziyo sonke. Siya ku-2 Kings. Bazalwane wena mina le ndawo le ekaManase ihlezi ngithinta angazi mhlawumbe ngoba izolo zami ziziningi. Yabo my sins were very very many. Ngiloke nje futhi ngenza iy'thembiso ngibuye ngiyiphule uNkulunkulu. So ngiyayithanda kakhulu indaba kaManase. Sibuka nje ukubekezela. Saqala ngephathi yokuqala ukubekezela. Okay, 2 Kings chapter 21. Ngicela uzosifundela kusukela ku verse 2. Kambe ame nje ku verse 4. Wenza okubi emehlweni kaJehova njengezinengiso zabezizwe uJehova abaxosha phambi kwabantwana bakwa-Israyeli. Wabuye wakha izindawo eziphakemeyo uHezekiya uyise azichithile. Wamisela uBhali ama-althare. Wenza u-Ashera njengokwenza kuka-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli. Wakhuleka kulo lonke ibandla lasezulwini walikhonza. Wakha ama-althare endlini kaJehova. uJehova asho ngayo ukuthi ngiyakubeka igama lami eJerusalema. Neyizo leyo nto ukuthi uManase wayikhonza iy'thixo iy'thombe and kuthiwa and bazalwane kuthiwa uManase zange agcine nje ngokuyikhonza ley'thombe obe singafiki bengithe u-2 Kings chapter 21 so ngathi 2 verse 2 to verse 4. Okay, sesiyithole ibazalwane sonke ithi uManase wayikhonza iy'thombe sizwile. Wenza izinto oyisazi kahle ukuthi uNkulunkulu akazifuni. But nayi ke bazalwane into emangalisayo. Njengoba ekhonza izithombe, ekhonza nenyanga, nelanga, ney'nkanyezi, konke nje lokubonayo. Wagcina uManase Verse 3 angizwanga kahle ukuthi waphinde wakhuleka kulo lonke ibandla lasezulwini. Ama-Ashera futhi. Angizwa? Kodwa Wenza. iy'thixo lezi ayikhonza angithi. Yebo. Waphinde kuthiwa wakhuleka ebandleni lasezulwini. Yebo, makuthiwa ibandla lasezulwini akusho ukuthi ezulwini. Makuthiwa the host of heaven. Sikhuluma ngezinto ezisezulwini ezisibhakabhakeni, ilanga, nenyanga, ney'nkanyezi. So babekhonza ilanga. Wayengakhonzi uNkulunkulu. Yebo. Ngiyabonga lo mbuzo. Izinkanyezi, lezi sithi izinkanyiso nje. Yebo. So wayenza lokhu akusenziwa ezinye izizwe. Bekhulekele elangeni. Siyakhumbula phela bazalwane nkathi sifunda ku-Ezekiel chapter 8. Kuthiwa lento eyenziwa ezinye izizwe yagcina seyisenziwa naseSirayeli. Yilapho uNkulunkulu waqala wathi hayi sengizoqala ukubhubhisa manje. Ngiyaqala athi ubekuphawu lwakhe. Siyakhumbula ukuthi kwabonakala amadoda aseSirayeli eflathele itempule. Amadoda awu-25. Siyabona leyo kuthiwa ebheke empumalanga. Kuthiwa ekhonza ilanga. Siyabona leyo so noManase wabesenza lezo zinto. Nawu bazalwane nayi into ethusayo yangithusa. Ku-verse 4 ukuthi uManase lama-althare lana waboBhali nabo-Ashera kuthiwa wawathatha wawakha etempileni likaNkulunkulu. La izigcinzelele ivesi iziya-emphasize ithi la uNkulunkulu wayethe uyobeka igama lakhe. Wasifaka lapho uManase wathi ayikho indaba kaNkulunkulu. Do you see that? Iyaqhubeka bazalwane la kulo uManase uze ku-verse 16 asiskiphe seku-verse 16. Futhi uManase wachitha kakhulu igazi elingenacala waze wagcwalisa
iJerusalema kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni ngaphandle kwesono sakhe onisa ngaso uJuda ngokwenza okubi emehlweni kaJehova. Sayizwa leyo nto? Umuntu kumele achithe igazi elingakanani kuze kuthi ugcwalise iJerusalem lonke, idolobhe lonke ngegazi. Wayebabulala abangcwele kuthiwa futhi wayikhetha igazi elingenacala. And do you know, mawufunda ihistory, kuthiwa umuntu oqala ukufa ezandleni zikaManase kuthiwa uIsaiah. And lapho uPaul kuHebrews chapter 11 mayikhuluma ngokuthi and some were sown asunder, ukuthi kunabantu abasafa phakathi nendawo. Ikhuluma ngoIsaiah. Lawo Manase wahlukanisa umzimba ophezulu lo ngaphansi. Lachitheka igazi lomprofeti kaNkulunkulu. Yayizwa leyo nto? Now ake siyeni futhi kwiChronic. La kuqhutshekwa khona futhi kukhulunywa ngoManase. 2 Chronicles. So iChronic zilandela nje amakhosi uKings. 2 Chronicles chapter 33. Bazalwane ngiyangibona masifunda lezi zinto chapter 33. You know, ngifunda verse 7 and then verse 9. Xa uzofunda verse 9 sekunikeza isummary ya konke uManase kwenzile asizwe ukuthwana. uManase wadukisa uJuda nabakhileyo eJerusalema. Baze benza okubi kunabezizwe. uJehova abachitha phambi kwabantwana bakaIsrayeli. Kuthiwa indlela uManase wenza isizwe sakaJuda ukuthi sisenze okubi ngako. Even ukubi abakwenza kwaze kwadlula ukubi kwabezizwe. Sayizwe leyo nto? Ngisho nabantu abangamazi uNkulunkulu bathi ha kwenziwa kanje. Hayi ngeke seko right. Imagine wena wazana noNkulunkulu sewuyakhuzwa abantu abangamazi uNkulunkulu. uManase bazalwane ngizama ukuthi uSathane wayemsebenzisa. Wayesezandleni zakhe kanje. But you know kunenye into eyenzeka. Asiqhubeke nayo. Sifuna sifunde manje kusukela ku verse 11. Sema ku verse 15 singami. From verse 11 to 15. Ngalokho ke uJehova wabehlisela izinduna zempi yenkosi yase-Asiriya. Zambamba uManase ngamaketane, zambopha ngawozankosi zamisa eBhabheli. Lapho esehluphekeni wanxusa kuJehova uNkulunkulu wakhe. Wazithoba kakhulu phambi kaNkulunkulu wawuyise. Wakhuleka kuye, wancengwa nguye, wezwa ukunxusa kwakhe. Wambuyisela eJerusalema embusweni wakhe. Wayesekwazi uManase ukuthi uJehova nguye onguNkulunkulu. Emva kwalokho wakha ugange olungaphandle komuzi kaDavide ngasentshonalanga kwaseGihoni esigodini kuze kube sekungeneni kwesango lezinhlanzi. Walihaqa iOfeli, waliphakamisa kakhulu. Wabeka izinduna ezinamandla emizini yonke ebiyelweyo yabaJuda. Wasusa onkulunkulu babezizwe nesithombe endlini kaJehova. Nawo onke ama-altara ayewakhile entabeni yendlu kaJehova naseJerusalema wakulahla ngaphandle komuzi. Sezwe bazalwane. You know into engithintayo bazalwane, uthola umuntu seyibukisile. Yazi kunabantu abamdelayo uNkulunkulu, kunabantu ababukisayo. Ebukisile uNkulunkulu. Ungathi akanelanga ukuthi angamkhonza uNkulunkulu, akhonze izithombe. Kuthiwa wathatha izithombe wayifaka endlini kaNkulunkulu. Mayibulala abantu wayitargetela abantu abakhonza uNkulunkulu. Kodwa kuthi kwala ngelinye ilanga esenkingeni uManase ethunjiwe. Kithi wakhumbula imfundiso kababa wakhe. Siyabazi baba kaManase ukuthi uba Hezekiah. Kungenzeka ukuthi nje uHezekiah into ayiloko emtshela yona uManase ethi Manase
Zongakhohlwa mntanami uNkulunkulu uNkulunkulu nomusa kakhulu. Yeah. Wathi seyilapha eseyinkingeni wakhumbula ukuthi hey ubaba kwangitshela uNkulunkulu nomusa. Zoyengizwe namhlanje. Ingabe uNkulunkulu ngempela yongizwe. Elithi iBhayibheli lithi wazithoba wakhuleka. Elithi uNkulunkulu wamuzwa wamthethelela wambuyisa. Kingdom yakhe. Seyizona ntombazalwane. Naye siyamonde waphendula ngempela ngoba konke lokho wayikwenzile wakureverse yebo mntana. Asikela mfundo verse 10. Ayathatha ukufunda verse 10. Unento ethile kulento eshoyo engethusana ngembuka. Sure. Siyawuza verse 10 bazalwane uzofundela verse 10. uJehova wakhuluma kuManase nakubantu bakhe kepha kabalalelanga. Sayizwa leyo nto? Akusho ukuthi wayengamazi uJehova, akusho ukuthi wayengamkhuza lokho emkhuza njalo. Siyakubuka bazana ukubekezela kaNkulunkulu. Ingakho ke ngibone ukuthi uSathane usuke edlale ngomuntu, umuntu mayizibone ngathi yena seyiyone kakhulu ukuze athole intethelelo. Bazalwane, asikho isono esingagezwa egazini. Amen. Mayikhuluma uZechariah chapter 13 uthi kuyovuleka umthombo ngalelo langa endlini kaDavide. Ithi ngumthombo wesono nokungcola. Bonke abanesono abangcolile bayogeza kulo mthombo. Kusuka wonke amabala. Asikho isono esingathethelelwa bazalwane uJesu. Ngisho nomuntu bekho wakhipha isisu. Omunye wadlwengula, omunye wabulala, omunye wathakathi. Siyayizwa leyo nto? Asikho isono uNkulunkulu angasithetheleli. Umuntu maseyiziletha yena uNkulunkulu. Athi Nkosi, ngiyazibona ngiyazibulala. Ngiyacela Nkosi ungisize. Liyaqala igazi ngaleso sikhathi lezi umsebenzi walo. Sayizwa bazalwane? Mina uNkulunkulu usinikeze lezibonelo ukuze sibone ukuthi ngisho noma sekuba sesiphansi kanjani still angasikhuphula. Sayibona leyo nto? Ake ngiyakholwa I'm sure akekho la kuthina mhlambi akenze lento izenziwa uManase. Bakhona mhlawumbe abantu bake bakhonze izithombe. Bake bakhonze mhlawumbe amadlozi. Bake bakhonze konke kodwa uthothi akazi athi hayi uthi ngilethe lezi thombe zami ngizifake endlini yathi sayibona leyo nto? Nokubulala angikholwa asazi sibaza abantu kodwa angikholwa ukuthi khona umuntu okubulala abantu la kuthina nje njengoManase. Yathi noManase gazi lika Jesu lakwazi ukumgeza. Sayizwa leyo nto bazalwane? Abanye sababulala ngolimi, not physical, sababulala ngokukhuluma. Kukhona abantu abangathanda because of us. Kunjalo uqinisile. And you know nokunye ngikubonayo bazalwane. uManase waphenduka. But mawuqhubeka nayo indaba ku 2 Kings na ku 2 Chronicles. Labantu babenziwa uyena ukuthi bamoshe zange baphenduke bona. So yenye into ekumele yenze ukuthi isono leso sisizonde. Ngoba ungenza ukuthi wenze isono ndena nibuyiphenduke but iinfluence yezenzo zakho iyaqhubeka. Uyozizwa kanjani sesezulwini? Sesihlela ngisasifundile so besahlulela. Sekavela igama lika sibanibani. Ukhumbula ukuthi lo muntu lona njengoba ngekho la ezulwini ngenxa yami. Sayizwa bazalwane? Ngamazi sakhulumayo nezinto esizenzayo. So that's why each and every moment ungathi siyacela uNkulunkulu asibambe. Yeah. But umusa yiloko zonke uNkulunkulu yazi. Even though izenzo zikaManase zenza ukuthi abanye abantu balahleke, but yena individual since yena waphenduka yena uNkulunkulu wamthethelela. So singabobamba ezizweni zethu ngithi kodwa hayi into yasengimosha kakhulu uyazi ukuthi ibandla elithile ukuze nje manje kuthi anavala ngenxa yami ngeke ngibone uNkulunkulu angithethelela. Bazalwane asikamazi uNkulunkulu. Kangibuka la bazalwane ku verse 13 ukuthi ke njengoba sibheka ukubekezela kaNkulunkulu nothando kaNkulunkulu ngibona la ukuthi
ngempela uNkulunkulu akenzi njengoba kwenza thina. Thina masixolela umuntu asimxolele njengoba ngothando njengoNkulunkulu. La kuthuma naso wambuyisela embusweni wakhe. Ake sithi mina bengidla imali yebandla mhlambe ke example. Sengiyaconfessa ke manje kade kusikhwama webandla. Sengiyaconfessa ngidlile imali bese ngicela itetro ngiyilahle bazalana. Kodwa mase kuhlangana umkhandi uzongixolela siyaqolela impela mamsala kodwa ngeke sakubisele imali. Asakwethemba kodwa uNkulunkulu yena umbuyisele embusweni wakhe. Yesayibona lona. uNkulunkulu. Siyabona bazalwane sithanda uNkulunkulu. Siyabona uthando kaNkulunkulu wonke. Do you know ukuthi uNkulunkulu mayekuthethelele kuba ngathi yazi mina ngendlela ayibona ngayo kuba ngathi mawuke wawe esonweni kuba ngathi uNkulunkulu uyakudabukela and uyakubona ukuthi uyazizwa ngempela ukuthi wonile. Siyabona leyo if ngempela kunokuzisola nje okuqinisekile enhlizweni yakho uNkulunkulu uyakubona akudabukele and you know ukuthi uvele akuphakamise ube phezulu even more than labo bengakazi bebone. Do you know ukuthi uJesu izingilosi azihlali kwi-throne? Siyazi lotho azihlali kwi-throne kaNkulunkulu izingilosi. But you know ukuthi uJesu mayikhuluma kwincwadi yeSambulo chapter 3 kuverse 21 uthi la kuthina uthi kuthina uqala khulume ngobubi bethu. Sekhumbule khuluma ngebandla laseLaodicea athi nibabi nibanjeni athi kodwa kunina onqobayo ngiyomhlalisa nami kwi-throne yakhe. Senze lento bazalwane uJesu mayishiya izulu ezosindisa abantu. It was not only ukuthi nje bangene izulu but abahlalise kwi-throne. Senze leyo nto. Do you know bazalwane hey that's why umpostoli Paul ethi yabona bazalwane mawukuthi insindiso siyithathile nje sadlala ngayo sayichitha bazalwane hey yoba nzima ngoba i-offer izulu elisenzela yona bazalwane yamangalisa. Yamangalisa kakhulu uthando kaNkulunkulu. Bekezela kwakhe ngiyamangala yabona lana lethi vele ngenze nje ngikhuluma namangenza ama-study umuntu seyibika athi inkinga mina futhi ya ngiyayizwa yonke lento oyishoyo nje kodwa mina ngenze ukuthi nokuthi ngibe ngithule ngisho ngaphakathi ithi akawazi umusa kaNkulunkulu kaSirayeli. Akawazi amandla wegazi. Umuntu omunye azabuza athi kodwa mawucabanga ngisengashintsha senge-addicted kanje kwinto kuwanothi ngithi akezwa amandla wegazi. Kunamandla uzama egazini likaJesu. Umuntu mayizinikela nje yogeza. Ake sidluleni. Uthe uthando luyabekezela ngisho. Na kunenye into engicela siyibuye ngothando. Masifunde kuverse 5 ukuthi uthando aluzifuneli okwalo. Ayisibukela ama-examples la. We're just looking at the character bazalwane. Yinto ekumele sibe yiyona le. Sigcwala intethelelo. NjengoNkulunkulu. uNkulunkulu aseyivumile nje iManase hayi seyisekuyophela ngayo. Kodwa nkathi ezithoba wathi hayi it's fine ngokunika ithuba. And lento kulo umamsabela ukuthi wambeka kwi-kingdom, wambuyisela ubukhosi bakhe. Iyafana nalento ekhulunywa uJesu. Ngifisa sibone ukuthi uNkulunkulu kwiTestament elidala uNkulunkulu kwiTestament elisha. Siyakhumbula uJesu mayenza isibonelo ukuthi umono wamukelwa kanjani. Mayikhuluma ngendodana yolahleko. Uthi mayibuya indodana seyiplanile ithi ngani ngifike ngithi baba sengifuna nje kuba isicaba. Ubaba wayigqokisa indodana ingubo engakazi igqoke. Even angaphambi kokuthi yona. Seyibona leyo nto? Ngoba uyazi ukuthi iyazisola. Ngenze ukuthi mhlambe imane icabanga into kodwa mhlamba ngithethelelwanga kwangempela. So ubaba uvela ayibonisa uthando olungaphezulu kwalolu lalo yayilibona phambi ukuthi yona. Seyibona leyo nto? Ngoba akafuni nokuthi ingabaze. Mele yazi for sure ukuthi hayi ngakwenza ukuthi you know uSathane abazana abantu abamba ngeguilt. Yes. So omunye yabona izinto zingahambi kahle kuphileni kwakhe athi le nto engayenza. uNkulunkulu akangithetheleli. uNkulunkulu nomusa bazalwane. uNkulunkulu yabekezela. Nawe sibukele ama-examples ukuthi uthando aluzifuneli okwalo. Hey bazalwane ngiyayithanda le ndaba ye-character. Ngoba do you know ukuthi i-character bazalwane iyona nto esoyisa ezulwini. Kuzo zonke ezinye izinto esizisebenzelayo esinazo zosala emhlabeni
ongabuthi ingcebe ngayo ishiya la. Asiyeni kusiyobuka isibonelo nje. Asiyeni ku Luke chapter 19. La igugu igazi bazalwane. You know, yabona uJesu ngifisa ukumbona izolo besifunda ekhaya yabona masifunda ukubuya kaJesu ayisibe simangale kakhulu, you know. Bazalwane uJesu yamangalisa. Yamangalisa kakhulu. Makukhulunywa nje ukubuya kwakhe uJesu besifunda ichapter Great Controversy chapter 40. Kuthi bazalwane injabulo ezobe isebusweni bukaJesu. Mase ibona abangcwele abasinda ngegazi lakhe. Ithe mangiyibuka ngamangala. Kuthi indlela zobe jabula ngayo uJesu. Kuthi one by one izobe sithoyisa do you know ukuthi ngele uJesu mase sithoyisa imikhele akazothuma ingilosi. Ithi le chapter ithi uzobe ezenzelena one by one all the millions of the saints. Ngabe ngabona umbono abantu begraduate ubona abantu begraduate akekho boreka yathi ngiyabhorekile kule graduation season ngokumuntu excited yabona leyo nto le abazalwane bekuyi graduation yena phakade uJesu abesithi bebe one by one what inkosi kodwa ayingifanelanga lento ngibeka yona. Ayingifanelanga into ngibeka yona. Ngibengazizwa ngilangazelela bazalwane kakhulu. Ngijabulise ile party uJesu usazojabula kakhulu. Because bazalwane ziningi izinto ezenzeka emhlabeni even namhlanje ezimlethela ubuhlungu uJesu. So nje mangifunda ukuthi uJesu uyajabula ngathi sha. Ngifisa kuba khona. Ngimbone nje seyijabula. Umuntu wahlupheka kanje, phela akekho umuntu wahlupheka njengoJesu. Do you know that? Like since umhlaba waqala uyoziyophela akekho umuntu wahlupheka njengoJesu. Ehluphekela futhi isindiso lwethu. So mase simbone ejabule bazalwane. Yeah, it's fine. Tell Luke chapter 19. Ngifisa lana sibuke nje kusukela ku verse 41. Yeah. To verse 44. Sifunda manje ukuthi uthando alizicabangeli alizifuneni kokwalo. 41 to 44. Kwathi esondela ewubona umuzi wawukhalela. Wathi sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okuthula. Kepha kalokho kufihlakele emehlweni akho. Ngokuba uyakufikelwa izinsuku lapho izitha ziyakukaka ngodonga lwempi zikuhaqe zikubimbezele enxa zonke zikuwise phansi wena nabantwana abakuwe zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho ngokuba ungasazanga isikhathi sokhanjelwa kwakho. Amen. Nabo bazalwane mhlawumbe yazibuza ukuthi avele verse lingenaphi kuthando. I want us to see something. uJesu la siyakhumbula ukuthi iverse card yila ugibele imbongolo. Kuthiwa Hosana bayajabula bonke usondele eJerusalem. Lithi iBhayibheli wathi masefika kwi-edge yentaba Mount of Olives walibona idolobha elingcwele eJerusalem lihle ngendlela emangalisayo. Wathi mayibuka iJerusalem kukhona nendawo uyayibona neCalvary lapho azombethela kuyona. Uyabona nala izansi kwentaba iGetsemane la azobe ekhuleka ukuze kuchitheke igazi. Siyabona leyo nto. Uyabona neindawo la amaFarisees bazobe kudlalwa ngayo. Do you know bazalwane ukuthi uJesu akudlalwa ngayo? Do you know ukuthi uJesu akudlalwa ngayo? Abanye baye ngale. Kuthi animthatheni. Inkosi yamaZulu. Uyazibona zonke lezi ndawo. Kodwa uJesu waqala wakhala, lithi iBhayibheli wakhala kakhulu. Wena ungazitshela ukhaliswa yilento ezokwenzeka kuyena. But mase iqala ukuphendula, ekhuluma ukuthi yini emkhalisayo.
yingoba uJesu ubona into ezokwenzeka kubantu baseJerusalem. Seyibona leyo nto? Wathi nayi into ezokwenzeka kunina ngoba nina anamukelanga usindiso bengithi ngifuna ukunipha lona. Seyizwa leyo nto? Labantu bamrejectile kodwa emakhalela inyembezi. Kuthiwa he wept. Kuthiwa kwakuyisililo. It was not just the question Jesus ehlele nje inyembezi. Kuthiwa kwakuyisililo esimangalisayo. Abantu baba surprised ukhalelanga uJesu. Kanti ukhalela bona. Kuthi bazobulawa. And ngempela siyazi mawufunda ihistory, lento uJesu ayikhuluma yenzeka. Afika amabutho amaRoma ngo-AD 70 alalisa wonke umuntu phansi. Awengahloniphi igogo ngane encane ayilalisa yonke into phansi. So wathi mayibona uJesu lento izokwenzeka, yamenza ukuthi akhale kakhulu. Na into angithinta lama ngifunda lokhu ngithi uJesu wave wayikhohlwa yena. Wakhohlwa ngepain abasezom. Do you see ukuthi labantu abakhalelayo ukuthi bona bazozwa ipain, yilabantu kuyibona bazomkhoza ipain. Akasho ukuthi omunye umuntu ayizothi mase yibona lento athi nisazobona into ezokwenzeka. Yabona? Omunye athi yabona njengoba nizongibulala lapha nisazobona. Kanti ukuthi uJesu achitheke inyembezi. Ngoba wazikhohlwa yena. Ngiyafisa bazalwane, kuzo zonke ngingathi yini ama characteristics ngesizulu. Kodwa nje kuzo wonke ama characteristics bazalwane esingaba nawo, ayikho enhle njenge characteristic yokuyikhohlwa. Yovula ikhohlwa kubonakala ukuthi hawu nawe njena ukuthi uzoba nenkinga kanje. Ingilosi zazimangele zibuke uJesu. Uthi uJesu ukhalela abantu bezombulala. Bezodlala ngaye. I mean wawubona wonke lamabhilidi la asazongena khona abantu bamthufele ngamathe ebusweni. But wakhalela yena labo bantu. Do you see that bazalwane? Naye yenye asishekise ku Luke 23. Sakhuluma ngokuthi uthando. Yeah. Luke 23. Ku Luke 23 ngicela sifunde verse 34. Sise lapho nje ukuthi uthando lizifunelo kwalo. Sesaqeda yabazalwane. Sekusele nje ukuthi siyobuka kuyithiba. Masifunda kuyithiba. Siku Luke 23 verse 34. Do you know bazalwane ingilosi ukuthi azamangala mawufunda ukuyibhala phansi ku Desire of Ages page 761. Kuthiwa ingilosi zamangala mazizwa lento uJesu azoyisho manje. Elo sifundele ngesizulu verse 34. 731. No, Luke. It is a 761. Yeah, 761. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Hey, babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Hey, bazalwane masifunda lento. Kuthiwa ingilosi zazibukile with amazement. From ukuqala komhlaba uze phela umhlaba zaziqala ukubona umuntu ophatheka kabuhlungu kanje. And zibukile uJesu elenge esiphambanweni. Cabanga nje ikhonkwane ezandleni naseyinyaweni. Umqhelo wameva ungene ebunzi siphongweni khanda lonke. Namaskazi. Lolu godo leli alenga kulona ezemane zamuphefumula emele akhuphuke kanje. Manje limsili njalo mayiphefumula iyathunukala. Zibukile ingilosi zibukile ukuthi mhlambe uzothina uJesu phambi ukuthi afe. Zabuka ingilosi uverse 34 kuthi uJesu wathi Baba bathethelele. Mawufunda ukuthi Desire of Ages bazalwane kuthi all heaven was filled with amazement. Kuthi kungathi uyazi kinga ingqondo yami iya imagine kakhulu mina. Kungathi ngiyazibona ingilosi ziqhwebana zithi uyizwile lento sizwe kahle. Uthi baba abathethelele abantu abamenza lento. Uthi baba abathethelele. Bakwazi bakwenzayo. Do you see that bazalwane? Wazikhohlwa yena ubuhlungu bamzisa ikhona. So bazalwane nje ukuyikhohlwa. Siveza ini ukuyikhohlwa. Bazalwane athi uNkulunkulu angasiza. Angasizi only ukuthi sikwazi ukushare lento
sikwazi futhi nokuthi siphile and lento yodinga umkhuleko bazalwane ukuyikhohlwa kudinga umkhuleko ukubekezela kudinga umkhuleko ake sidluleni othandweni silibonile uthando bazalwane likhulumile ngoyikhohlwa lakhuluma futhi ukubekezela nangongabamba amagqubu sihleze sikhuluma ngobamba amagqubu umuntu onothando obekezelayo ngiyabamba amagqubu. Do you know bazalwane into eshayayo thina ezinhliziyweni zethu ngingathini kusekhona zothini le kusekhona into yokufisa ukuthi umuntu mayikwenze okubi nawe engathi angathola okubi ngisho noma umuntu mhlambe ungiphathe kabi mama ukuthi ungiphathe kabi yazi ukuthi okay it's fine njengomKristu ngizomshaya kodwa ngifuna ukukhuluma nje ngendlela naye ezomphatha kabuhlungu ngifuna ayizwe lento siyayizwa leyo nto yebo mama sayibona leyo nto sayibona leyo bazalwane do you see ukuthi kuJesu yayingekho yonke leyo nto abantu bembulala akekho umuntu I will say this akuthina sonke akekho umuntu okasizwise sonke sisonke la endlini akekho umuntu okasizwise ubuhlungu obufana nobuhlungu uJesu obuthola ebuzwise esiphangoleni ngoba uJesu zangathi inkosi ngicela uphuthume ubabulala it's fine asiyeni bazalwane kithi ethi ngaphende sa spirit revenge ngiyangibona nama driver told ya driver umuntu edrivise kambi awuzumshayi angisho kodwa ufuna nje ukumbonisa ukuthi wena pip nazoke kuthi athi akahlangana nengozi njengoba ngidrivisa kanje sayibona leyo nto bazalwane phela uKristu ngene kuyo yonke into uKristu ngene kuyo yonke into akukho la kusala khona ngaphandle alright ake sibukeni ke manje ukuyithimba then siyavala kuthi abazalwane one of his tellers kamoya kuthi yini ukuyithimba ukuyithimba is self control kusho kuthini ukuyithimba ukuyeka into oyithandayo ikhona kusho ukuzibamba ukwazi ukuzibamba ngisho ukwazi ukuzibamba kekho umuntu ayizithibe nje ngoJesu uJesu bazalwane wafasta 40 days 40 nights iBhayibhile uSathane wafika kuyena ephelile indlala lize lithi iBhayibhile malikhuluma ngayo uJesu ngaleso sikhathi likhotha ivesi likizayo lithi ubuso bakhe nomzimba wakhe wawumumbi kunabo bonke abantu abasemhlabeni siyibona leyo nto yathi bazalwane akekho umuntu okehle njengoJesu iyathi la yabona nje sikayifundi point by point lento there is no one who has suffered like Jesus. No one has ever been disfigured like Jesus. I'm sure I'm very matam. Into embi njengabukeki. Wenzela thina lapho. Cabanga thina all the time enza konke lokhu. Cabanga mina nawe. Wazithiba uJesu. And nathi bazalwane masingamaKristu kumele sifunde ukuyithiba. Now I want to share mhlawumbe amavesi ambalwa ngokuyithiba. Asambeni sincwadi yeZaga chapter 25. Izaga. You know sesiyavala nje. I really love this point. Yokuyithiba bazalwane. Izaga 25 so buka verse 28. Njengomuzi odiliziweyo ungenalugange unjalo
unjalo umuntu omoya wakhe ungenakubanjwa. Sayizalwane bazalwane. Ithi njengomuzi onganani? Unjalo umuntu umoya wakhe onjani? Do you hear that bazalwane? Ithi nge-English, he that hath no rule over his spirit is like a city that is broken down without walls. Now ngicela ukuyichaza le ikhuluma isho ukuthini. Singababaza nje mhlambe asikayizwe kahle. Ibhala lento uSolomon uyinkosi wayesazi ngezinto zempi. Now makuzwa empini isizwe noma idolobho lalikhuselwa yini? Izingange zalo, the walls, izindonga, siyabona leyo nto. And bazalwane, isizwe noma isithi engenazo izingange yayinqotshwa noba yesiphi isitha esincane isithi esincane nje. The smallest and weakest enemy engene ithathe leyo sithi. Why? Ngoba azikho izingange. Ngamanye amazwi ayikho isithi yayinga overcome isitha njengesithi engenazingange. Uthi ke manje Solomon siyayithatha lento ayifake kwezomoya spiritual. Uthi umuntu ongenayo ukuzithiba ongakwazi ukubamba umoya wakhe. Uthi ufana njengedolobha. Noma umuzi ongenazingange. Ungena noba yini. Asike sithathe njengomuzi nje coba mangekho izindonga la. Ngena yonke into akudingi ngisho nesigebengu esiwuclever nje singene la. Noma sazilutho siyazingena siyabona leyo nto. Ngizama ukubazalwane masingenayo ukuzithiba. Even the smallest temptations othola siwe. Yeah. Why? Ngoba into engekho is self control. Into engekho is self control into lekhaya. Asikwazi ukuyithiba. And ukuzithiba bazalwane ngizosho kanje. Ukuzithiba first of all ukwenza into right. And then uyenze ngendlela right. So it's avoiding the wrong and choosing the right. But nana kulento right, mele futhi nayo yenze ngendlela right. Sakhumbula? Khona la sake safunda ngendaba kahani. La uNkulunkulu ethi uyitholile yini ihani? Yidla eyanele. Hleze usuthe kakhulu yona ikuphalaziwe. Sebona leyo nto? So ihani is good, but when you overdo ihani uyaphalaza. Sebona leyo nto? So yiyo le temperance ukuthi uthola wenza into right you avoid the wrong. Konke wrong kumele uavoid. Then mase uthola lo right ukwenze ngendlela eyanele. Ngendlela right hayi ukuthi overdo. Sebona leyo bazalwane? Makhuleka temperance khuleka kanjalo. And I will tell you the truth. Ema Christian bazalwane asikho isithelo sikamoya abantu abasizibe njengalesi. Sokuyithiba. Umuntu masisise nje masathi ayakufaka uyafaka nje. Noma yini. First of all ufaka noma yini? Yes. Noma ingakanani. Ngomzimba othengwe ngegazi. Zonke lento esikhuluma zasenzeka kuJesu, yiprice eyayikhokha for lo mzimba. Eyibona bazalwane le price ukuthi ayikho into engafika kule price ekhokhiwe. Akekho umuntu omele ngabe uphatha kahle umzimba wakhe njengomKristu. Asizweni umpostoli uPaul uthini yena ke manje uzithiba. Iverse lokugcina lisolifunda then ngicabanga ukuthi uzoyivala la. Asiyeni kuCorinthians, amaKorinto okuqala. Kuba seKorinto okuqala chapter 9. La igugu igazi. Uthi bazalwane sithi singakwazi ukuzithiba. uNkulunkulu let me tell you something. Njalo uNkulunkulu mayisifundisa something usuke ufuna ukusipha yona ngalolu suku. Njengoba sifunda ukuzithiba namhlanje, kunomuntu uNkulunkulu afuna ukumupha isipho sokuzithiba. Sayibona leyo nto? Igazi manje liyasebenza. Kumuntu owilling. Ongekho willing athi hayi mina ngeke ngeke ngikwazi ukuhlukana nokuthi uyosale njalo. 1 Corinthians chapter 9 asifundeni verse 24 to 25.
Hayi ya 24 25. Anazi ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke. Kepha munye owamukela umklomelo. Gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Ngimciphuze lapho ngoba umso kuthi bazithiba kwizinto ezingaki Zonke. ubekeni. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo. Kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Niyayenza lento bazalwane. uPaul uqhathanisa nabantu abagijima ama-Olympics. Uthi labo bantu bazalwane bazithiba kwizinto zonke. Ayikho iphathi yempilo yakhe engenako ukuzithiba. Whether ukudla, whether ukusebenza, whether ukulala konke. Kuyo yonke into unokuzithiba. Kulo abese isithi uthi kodwa bona benzela ini umqhele ophelayo. Uthi thina kangakanani ke senzela umqhele ongapheli. Ngamanye amazwi into azama ukuyiveza kuthina umpostoli Paul. Uthi bekumele ngaba abantu bakwi-Olympics bayamangala mabebuka umKristu. Wathi kwenzeka kanjani ukuthi uzithibe kangaka? Ngaba khona mhlawumbe i-race ezoyigijima. Uthi hayi. Uthi hawu, phela indlela ozithibe ngayo kuba ngathi kunemarathon ofuna ukuyiwina. Uthi hayibo, vele ikhona into engikuyona. Kodwa ngiyona leyo yaziyo. Le race engikuyona yi-race yeminyaka. I-race yanaphakade. And mawukuthi ngiyaphumelela ngizokwamukela umqhele ongasoze ubone. Ongasoze ukhohlwe. Igama lami lizolotshwa kwincwadi zezulu lingasoze likhishwe. Thina uthi Jesu mayibuya very soon, kubuya very soon uJesu. Xilongo lizokhala very soon. Ziningi incwadi la akubhalwe abantu ama-soccer star ukuthi nangu i-player of the tournament ku-World Cup. Nani zonke lezo zinto kubabhaliwe ziyosha zonke lezi ncwadi very soon. Do you know ukuthi kunabantu bakaNkulunkulu? Oh. You know into lezibazalwane zangijabulisa kakhulu. You know abantu bayaziwa oRonaldo badumile abamanje. Kunogogo somewhere, someplace ongaziwa umuntu. Kunogogo somewhere, someplace ongaziwa umuntu. oRonaldo badumile baziwa nomhlaba wonke ngisho. But you know ukuthi bazalwane amagama wabo asazocishwa very soon. Zizoshisa lezi ncwadi mayibuya uJesu. Kunogogo somewhere ongaziwa umuntu. But bazalwane igama lakhe lilotshiwe unaphakade. Incwadi zodumo olumangalisayo. Ngoba bazalwane akasazokaziwa nje umhlaba lo kuphela, uzokaziwa yi-universe yonke. Kuthi lo muntu ekwindawo ethile ayiphilela uJesu lo. Nakho kumehlela wabambelela kuJesu. Uthola ukuthi bayabuka nje ukuthi awushame lo asisi. Ave old fashioned. We lo mama old fashioned. Kodwa the name is immortalized in the eternal books of fame. Sezalwane bazalwane. So uthi uPaul ngoba thina wethu umqhele siusebenzelayo. Yawudlula lo. Mele ngaba nathi ngokuyithiba siyabadlula lapha. Bazalwane yangishaya nami ngiyayisa. Kuthiwa mele siyithibe. Do you know ukuthi ama-athletes bazalwane izinto abangazenzi just for the sake of leso sport nento abangazidli? But siyafika thina singamaKristu noba yini noba yini. So bazalwane yathi uNkulunkulu asiza ngokuyithiba. Asiza kakhulu ngokuyithiba bazalwane, asize kuze kuba uma ngabe ukuvashe mhlawumbe uvashe lo mngane wakho e-athlete akubuka base izohamba tawo ngeke ngicela ungitshele. Yeyiphi le marathon oyilungiselelayo? Ngoba umangala ngendlela oyenza ngayo. Unesikhathi sokuvuka. Unesikhathi sokukhuleka osibekile. Nawe uzithibile lapho. Awu negotiate. Makufika into ethi hayi iyakuthatha uyahamba.
and uyabona uzohamba ekuseni ngempela uthole nesikhathi sokulungisa ukudla it's either uyachuza ukuthi uyakhuleka noma ulungisa ukudla ingcono umuntu ozithibile oyazi le mpayilwayo ukuthi impilo enjani ingcono ahambe engadlanga nokuthi ahambe engafundanga izwi Amen. athi ngoba uyazi ukuthi uzohlangana nesitha Yeah. and abantu babukile hayibo kanti kanjani wena ubheka umqhele onaphakathi beka ama-plate lapha izinto esisazi next time masifunda sesiyavala la njengoba sifunde ngokuthi uNkulunkulu simnika inkazimulo ngokuthi izimilo zethu zifane nesakhe next time sizobona ukuthi uNkulunkulu uyayithola futhi inkazimulo nangemzimba yethu next time sizofunda ngemizimba kahle kahle ukuneza inkazimulo uNkulunkulu sizofunda 3 things siyoqala leso so ina 3 parts and sizobona mase sifunda nge-health yomzimba uNkulunkulu masemkhazimulise ngemzimba ngoba zona akuyona impilo leyo ukuthi noma yini ebekiwe nje ngiyathatha ngiyafaka just because ngilambile Amen. just because ngilambile uthi ngithatha amagwinya lapha wathi na ikhethake yazi noya kamnandi yabona bazulane kumele sifike kwi-point ngokusiza uJesu ngisho noma into inganoya kamnandi kanjani mayithe umnikazi womzimba akayifuni lento ingene ngisho noma inganoya kamnandi kangakanani umnikazi uthe lento akayithandi but no point lesi sizoyicover next week ngomusa kaNkulunkulu Amen. namhlanje bengicela sivale lapha bazalwane athi uNkulunkulu angasiza athi uNkulunkulu angasiza bazalwane sibe nako ukuyithiba sibe nako bazalwane ukuthi sizinikele nje kuyena uNkulunkulu And as for me, ngibala ngomkhuleko will ngibhala ivideo behold thy face in righteousness, I shall be satisfied.